School bingelela wonke nabaqalayo ukuhlanganyela nathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu emuhle kithi wasenzela umusa bazalwane ukuthi siphinde futhi sizohlangana namuhla sidumise igama lakhe. Amen. Khona bangakalibonanga bazalwane, khona bangakavukanga, khona bafisile ukuphendulwa kodwa bashiye isikhathi. Amen. Thina siseseni isikhathi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga bazalwane, angizelanga okuningi, ngizele bazalwane i-word of encouragement. Sizothola incwadi lapha ngokwaJohn 14, John 14 verse 25 no 26. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, usinakekela njalo. Amen. Amen. John chapter 14 verse 25. Isihloko sithi inkulumo yokuvalelisa kukaJesu, verse 25. Ngikhulume lokho kini ngisahlezi nani, verse 26. Kepha umduduzi, umoya ongcwele, uBaba uyakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke engilitshele khona. Amen. Bazalwane, sithola ukuthi Jesu uyavalelisa. Amen. Kodwa uma hamba uthi usishiya nomoya oyingcwele, uBaba ayakumthumela. Amen. Lo moya oyingcwele bazalwane uzele ukusikhumbuza konke uNkulunkulu Jesu asifundise kona. Amen. Usifundisa konke, aphinde enzeni asikhumbuze bazalwane. Asikhumbuzwa iBible School, asikhumbuzwa abanye abantu. Amen. Sikhumbuzwa umoya oyingcwele usifundise. Amen. uNkulunkulu bazalwane izwi lakhe waliphefumulela. Amen. iBible School nalo baliphefumulela bazalwane. Amen. Inemoya wakhona. Amen. Ohamba nemali phakathi. Lo awunamali bazalwane, mahala. uNkulunkulu ushizo wathi uzoshiya nomoya oyingcwele usifundise, uzosifundisa bazalwane, uphinde futhi usikhumbuze. Amen. iBible School ikholwa abalikhiphi bazalwane, bakhipha i-student. Amen. Sibe ne-certificate sihlale lapha. Amen. Kodwa thina umoya oyingcwele uhamba nathi njalo bazalwane, usikhumbuze njalo, usifundise. Amen. Sifunda lapha kuGalatia 5 verse 16 to 17. Galatia 5 verse 16 to 17. Amen. Galatia chapter 5 verse 16. Isihloko sithi imisebenzi yenyama nezithelo zikamoya. Verse 15. Kepha uma nilumana nidlana qaphelani ukuba ningaqedani. Verse 16. Kepha ngithi hambani ngomoya, khona aniyi kufeza izinkanuko zenyama. Verse 17. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama, ngokuba lezi zinto ziyamelana, ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Amen. Amen. Bazalwane, sihamba ngokukamoya. uNkulunkulu uJesu Kristu ushiye nomoya oyingcwele. Lithi la bazalwane, sihambani ngokukamoya, khona anikufeza izinkanuko zenyama. Ngoba inyama bazalwane izifunela okwayo. Kunini okufunwa inyama bazalwane, siyakwazi. Inyama ingakutshintshisa umzimba bazalwane. Inyama bazalwane
ingavula ijim yokuguga izinsimbi la ebandleni. Amen. Inyama mase ifike kahle bazalwane. Sijime bazalwane. Sijimiswa inyama. Amen. Inyama bazalwane ifunela okwayo. Bhekana umoya engcwele bazalwane sibahle sonke ngoba sihamba ngokwamoya. Amen. Kodwa inyama bazalwane manje singahamba ngayo. Hayi bazalwane la kungaba ne-gym, la kube ne-saloon, la kube ne-Bible school, la kube nani bazalwane. Amen. So ithi iBhayibheli asihambeni ngokukamoya. Amen. Angeke silahleke. Amen. Inyama bazalwane isitshintshiso okuningi, isitshintshisa namaphunga uzwe ngathi awusanuka uthele i-perfume. Amen. Perfume inobungozi bazalwane. Ivala izinto eziningi. Mangabe ubhema ugwayi uvala nge-perfume. Bangabe unokutshwala uvala nge-perfume. Bazalwane i-perfume nje enye into nayo bazalwane embi. Usathana afaka izinto ezimbi phakathi kwayo. Amen. Umoya welast wonke ulapha e-perfume. Bawufaka i-perfume usizwa ungcono ufana kunabanye abantu. Amen. uNkulunkulu yebo ine-pride umfundisi. Amen. Uhamba phezulu awusafuni ukuhamba e-downtown, ufuna uhambe emall kuphela. Amen. Ngoba ufaka i-perfume. Amen. Amen bazalwane. Asihambeni ngokomoya singahambi ngokwenyama bazalwane. Amen. Asiye lapha kwabaseRoma 1 Roma 8 verse 1 to 7. KwabaseRoma 8 verse 1 to 7. Amen. KwabaseRoma chapter 8 verse 1. Isihloko sithi okholwayo usindiswa ekulahlweni ahambe ngokukamoya. Verse 1. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Verse 2. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okukuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono nowokufa. Verse 3. Ngokuba lokho okwehlula umthetho ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono, nangenxa yesono walahla isono enyameni. Verse 4. Ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kithina esingahambi ngokwenyama kepha ngokukamoya. Verse 5. Ngokuba abakwenyama banaka okwenyama kepha abakamoya banaka okukamoya. Verse 6. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa kepha ukunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. Verse 7. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu ngokuba ukuthobela umthetho kaNkulunkulu yebo futhi kungekwenze. Amen. Lapho ku-verse 7 bazalwane ithi ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu akakuthokozeli bazalwane ukuthi sinake okwenyama, ubutha kuyi-poison uNkulunkulu. Amen. Lithi uJesu weza bazalwane wangena enyameni, kodwa bazalwane azange ahambe ngokwenyama, waphuma enyameni bazalwane wahamba ngokomoya. Amen. Kuyingozi bazalwane ukuhamba ngokwenyama. noNkulunkulu akakhona ukusebenzisa. Amen. Akakhona ukusebenzisa. Asiye lapha incwadini yokugcina Genesis 15 verse 22. Sibone bazalwane ukuthi Genesis 15 verse 22. Sibone bazalwane ukuthi uNkulunkulu ngendlela angakhona ukusebenzisa ngayo uma sihamba ngokwenyama, ukuthi bazalwane kumoshakala isizwe esingakanani njengomuntu oyedwa. Amen. Genesis 15 verse 22. Amen. Over 21 or 22. Sorry, Genesis 15 verse 22. Again, 22. Sorry. Sayinkinga bazalwane.
Genesis 15 akanayo 22 no 16. Khamba ngenyama siyitshontshele verse kuyahlukana bazalwane. Khona la bazalwane uMose hamba nabantwana bakaIsrayeli. Watholakala ukuthi bafika amanzi, bathola amanzi ababayo. Exodus Emari. Funa lelo verse bazalwane. Masamba ngokamoya siyancedana bazalwane. Ngabe besamba ngokwanyama, ngabe kuphuma amanye amagama manje. Amen. Ufuna lapho phambili ungaphathana ngokwenyama bazalwane. Amen. Ngoba samba ngokomoya. Nandiyavela bazalwane. Amen. Exodus chapter 15 verse 22. Amen. Amen. Exodus chapter 15 verse 22. Yes. Amen. Isihloko sithi amanzi ababayo aseMara. Verse 22. uMose wayesabahola abakwa-Israyeli besuka elwandle olubomvu baya ehlane laseShuri, bahamba ehlane izinsuku ezintathu bengafumani manzi. Verse 23. Sebefika eMara babenganakuphuza amanzi aseMara, lokhu ayebaba, ngalokho igama lalo lathiwa yiMara. Verse 24. Abantu bakhonona ngoMose bathi, siyakuphuzani na? Verse 25. Wayesekhala kuJehova, uJehova wambonisa umuthi, wawuphonsa emanzini, amanzi abamdoti, wabamisela khona isimiso nomthetho, wabavivinya lapho. Amen. Amen. Laba zalwane sithola abantwana bakaIsrayeli bomela amanzi, kodwa amanzi abawatholayo enzani bazalwane? Ayababa. Amen. Sebane 3 days bangaphuza amanzi. Uyakhala uMose, ukhala kuNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu umbonisa umuthi. Amen. Uthi thatha lo muthi lo uphose emanzini. Lithi iBhayibheli amanzi waba mdudi. Bazalwane, uma ngihamba ngokwenyama, uNkulunkulu afuna ukungisebenzisa. Athathe lesi sihlahla angithathe njengalesi sihlahla bazalwane. Afuna ukungifaka la kumele kusetshenziswe, afuna ukungisebenzisa khona. Azoshintsha lawo manzi na. Lawo babayi. Angeke bazalwane ashintshe lawo manzi. Angeke abe mdudi. Ngoba ngizabe ngihamba ngokwenyama. So bazalwane, ukuhamba ngokamoya bathi basifaka leso sihlahla ashintsha lawo manzi. So la uNkulunkulu afuna ukusebenzisa khona bazalwane, ahlale ngisikukomoya. Amen. Sizofana nalesihlahla lesi. Uthi uma usithatha usifake emanzini, amanzi ashintsha abe mdudi. Amen. Ayomazwini nawo namuhla bazalwane, siyabonga kakhulu. Ngisela ku-MC vele phasi. Amen. Ihanyamala ngayeso